abantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu namqhobeke ngibingelele obaba bakhona abayingxenye abantu abasha nomama bakhona besibingelela abasha no-Sunday school bakhona abancane egameni lenkosi uJesu. Amen. Naze nathula kahle boyini. Kodwa khona abantu abangathuli. Ningakwazi ukuthula nisuse lo silingo. Isuse lo umculo kuphela. Ngijabulile uma ngingena ngifika ngezwe bathula abantu abasha. Kodwa-ke ngiyazi khona abanye abangafanga amandla abo. Simdumiseni uNkulunkulu masanikeze ithuba. Angithi abantu abasha. Uzogubha ufike la ngikhona bese ukhalela leli thuba lokusha bakho. La izinto zingasenzeki ngokuthanda. Ubona masihlala phansi nje sesihlala ngengoma. Uyakwazi ukuhlala ngengoma kwenzenjani? Usukume ngengoma uhlala Usukume futhi uhlala nokusukuma ngengoma-ke lokho kwenziwa abantu abadala hayi abantu abasha. Iminyaka uma isihambile ngizothatha leli thuba-ke kukhona insizwa la ezosishola inkondlo iseze ngaphambili-ke uzofike-ke sesukumile susukumile uzosho inkondlo ngibheke kusakhuluma uzofika ume la ngoze uzoma la ngaphambili uqondane ngqo nalokhu uzofaka kahle emshinini uzethuleke bakwazi angifuni ukwethula zethule wena bakwazi naku-YouTube khona bezokwazi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Before ngibingelele kafusha ngizohlawulela umncanyana nje. Ngifuna ukwehlisa amaphaphu abantu baningi. Baningi kakhulu abantu. Angazi ukuthi noma ngithintela kancane lapho nje. Ngifuna ukuthi imikhosi kaThixo emazulwini kulomncane ngisimudlulisela nje abantu abasha kancane sishiwo ukukhulisa abantu ngibingelele nje ngokukhethekile mkhulu baba umpostoli zibade umama umpostoli nabafundisi bonke nabafundisikazi nabo bonke abazalwane abakhona nje kakhulukazi abantu abasha egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Umuntu omusha ngicela ubambe. Ngicela uphindlele umuntu omusha ngiyakucela. Sengisho nje kulokhu engizokusho. Ngiyakumema. Impela ukulayelisise ukuze uhambe ugwema. Izinsuku
esikuzo ezokugcina nobani akatshela izinsuku esikuzo ezokugcina umhlaba uyaphela wento omusha cela ubambe insizwa sinamandla izwi kaNkulunkulu lihlala kuzo kungabe kusenjalo incwadi zembhalo lihlala kuzo sengisho phela ukulenza izwi hayi nje umusho sengisho phela ezokuhlakanipha futhi esihlala kukho esibambe ubungcwele ngoba sezweni esiphumile kuko wento omusha selibambe impela ukihlobo kwentombi awunobuhle bemsebenzi impela akube ukuzingcwelisa isibuze ukusekeleni sifaswe isimilo sayo impela isibuze ukuthi sekuselephi ingabi luvazi abafana bazibuze ukuthi seyimeni ingabi luvazi abazali bazibuze ukuthi sephi senzeni wento omusha ngicela bahambe. A young man who obeys the law is intelligent. Indeed, the kind of a man to the world is different. That young man and Jesus Christ have a covenant. In God's kingdom, young people have a component. I'm telling you, the will of God, implement. I'm telling you, with the laws of God, be vigilant. How can a young person learn his way? By living according to the scriptures. By forgetting dirty pictures. By removing dirty pictures to the enemy. By being aggressive to the King of Kings. By being impressive to the word of God. By being intensive to the fleshly things. By being negative. Wento omusha ngicela ubahambe uKristu Jesu inkosi yethu konke kwenziwa kusha sizwa nawe ntombi yakithi kungabe uzelwe ngobusha sengisho phela inkabo yakho iyaveza yini ubusha amehlo nomzimba wakho kuyakhanya njengobusa sizwa nawe ntombi inkanuko yona susa yona thutha musa pusha thutha wento omusha elubambe unake uthathe uhambe